Okay, sibuyile-ke futhi-ke manje ngake sesibheke ku-DNA replication. Ngani isikole sifundile nge-DNA. Uma bebuza ukuthi yini i-DNA, usuyazi nje wena ukuthi i-DNA, deoxyribonucleic acid, ewu-double helix, enjeya enjeyana etholakala kuphi kanje kanje kanje, etholakala ey'ndaweni ezingaki kanje. Usuyazi wena, usuyazi-ke nje wena Nsipho. Qedile-ke manje nje, ne? Usuyazi. Manje sizofunda-ke nge-DNA replication. Uyalazi leli gama le-replication, Nkosi yami. La i-DNA bafowethu iyaziphinda, iyazenza, zenza yona siqu sayo. Yabo njengami, uthole ngizovele ngiyelebhe ngoziklona, ngiphume njengoba nginje, exactly njengoba nginje. Uyabona? Nayo-ke i-DNA, le process i-chemically and it happens kuma-cells akho ngaphakathi, and it is so fast. Yabo? Like awukwazi ukuyibona, you can't even tell. Awu, yenzeke. Oh, ama-cells amayenza i-replication, awukwazi ukuzizwa, awukwazi ukubona. Yabona? Ama-cells, ungakhohlwa, ama-cells mancane, awukwazi ukubona ngehlo. Yabona? Yes. And if bekuthiwa ubufanele uyibone nge-microscope, of which there's many types of ama-microscope. So, ungafanele ukuthi nje, yeyi, angazi usebenzisa ama-lenses angakanani ukuze uyibone, but incane. Okay, akubalulekile-ke lokho. La i-DNA isuke iyenza an exact copy of itself. Almost exact, it's exact. And identical, uma ubona amawele. Uma ubona nje umuntu enamawele kuthiwa hayibo, bahlukanisa kanjani la bantu? Ngoba bayafana. So, nayo izenza i-copy kanjalo, efana nayo exact. Umuntu owenza u-mitosis ka-grade 10, owenzela i-sciences ka-grade 10, u-mitosis, under mitosis, uyazi ukuthi kunento ebizwa nge-cell division or cell cycle. Kwi-cell cycle kunale phase le esithi eyokuqala. Excuse me. Kunale phase le yokuqala ebizwa ngokuthi u-interphase. Okuyila kwenzeka khona ini i-DNA replication. Nanku u-interphase kuma-cell cycles. Right? I-cell cycle-ke yenzeka kuphi? Kwi-nucleus. Okay, emntwini, alright. So i-DNA i-undergoa-ke i-replication. Mhlawumbe ungazozibuza, how? Why i-replicate? Hey bo child. Kumele ukhule. Kumele ukhule. Yonke-ke lento siye sigoqe under i-mitosis, ne? Sithi i-DNA iyazi-replicate-a, so that umuntu uzokhula, yabo, for i-self-growth. Also nokukhula kwakho, yabo, yonke leyo into leyo, umature-isha umntwana eswini undergoes mitosis, even i-zygote undergoes mitosis, and zikhula, DNA iyazireplicate-a, yonke into yenzeka fast. Ngizokutshela ukuthi why yenzeka fast. Okay. These are my figures, figure 1 and figure 2. Alright. La bazokutshela ukuthi-ke kahle kahle-ke kwenzakalani-ke ku-DNA replication. Lalela. Yathi uyakhumbula wena unelada elime kanje. Lime kanje, lime kanje, lime kanje kanje, ilada lihlangene. Ukuthi nje yilada abantu elizithwistekele Nkosi yami ngikwazi ukuligibela. Ngisho futhanda. Lihlangene ney'ntrend ey'mbili lihlanganiswe yini? I-weak hydrogen bond. Buka lapho nje okokuqala. I-DNA molecule yakho or i-DNA double helix yakho, le helical shape yakho, it unwinds, ne? It unwinds. Ngesikhathi yabo uku-unwind-a uqaqeka. Angazi uma ngisho njalo. Ngesikhathi i-unwind-a iya-unzippa. It unwinds and then it unzips. So iyavuleka. Ukuze ivuleke le hydrogen bond le e-weak, because hey, i-weak hydrogen, but that's why ikwazi ukubreaka kalula kanje. Umuntu wenza i-chemistry uyazi ukuthi-ke ama-hydrogen bonds are-strong, yabo. But la baspecifyile ukuthi i-weak, that's why ikwazi ukuthi iqaqeke ivuleke. Isikhathi yenzeka njalo, angithi ibambe ama-nitrogen spaces yengapha nengapha, awu-2.
So ngesikhathi kuhlehlela-ke ku-unwind-a ku-unzip-a kuyabreak-a kusebreak-ile laphaya kubeni i-weak hydrogen bond. Mese kwenzekani ama-DNA, sorry, i-DNA strand yakho, ama-strands angisawu-2 ayaqala-ke manje aqaqeka ayahlukana. Hawu, kade kuyinto eyodwa ehlangene, ubreak-e leya hydrogen bond leya e-weak, crack, yabona, break ama-nitrogen spaces kuhlukane. Ayibreak-eki in such a way ukuthi it gets damaged, no, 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 no. No, nje yonke into i-controlled kahle kahle lapha ngaphakathi, uyabona. Yonke into yenzeka kahle nge-order e-right. So iyahlukana. Mase sekuthiwa-ke i-strand sakho or i-molecule it unwinds. Kwenzeka njengoba unfortunately, I don't have anything in zip la. Kwenzeka nje usuke ubone it unzip. So kusho ukuthi nje ngazuthi isikhwama or i-jacket kuyaqaqeka. Kuyaqaqeka phela manje ayabreak-a lama bond la. Okay. So ayabreak-a lama bond. Okay? Eventually kufomeke iztrend ezingaki ezimbili. Ne? Yabona? Okay. Usune-trend ey'ngaki wena mntana womuntu? Usune-trend eziwu-2 manje. Sey'hlukene-ke manje, sihluke ilaga lakho bese livelile lasike kaphanda indawo. Kwawu iplanga elingapha, neplanga elingapha. Okay. Okusho ukuthi-ke lama-nucleotides angala asahlangene, yabona, asahlangene afoma istrand esisodwa. Kune-nitrogenous base, kune-nitrogenous base, i-nucleotide ne-nucleotide, nangala kune-nitrogenous base, i-nucleotide ne-nucleotide. Njengoba ubona, istrand ne-strand, kune-nucleotide, sorry. Yeah, kune-nucleotide, i-nucleotide. Kulama-nucleotides kunama-nitrogenous bases, yabona? Akubreak-anga ukuthi kuphuke like aphume kuyi-damage-ke no, akusiyi-damage, but kuyabreak-a la, kuhlukane kube okungala kuphinde kube okungala, kusale kungale ndlela le oyibonayo. Then-ke sisangaphakathi kwe-nucleus, siphumile, ungalinge ungitshela ukuthi i-DNA iphumile kanjani, asiphumile. Now, i-strand ne-strand sesizosebenza as i-template, ne? Zimele sodwa manje eceleni. Okuwukuthini sizothola i-complementary base pair. Uyakhumbula ukuthi yini i-complementary base pair? Uyakhumbula ama-complementary base pair a-DNA? Uyakhumbula? Alright. Nakho-ke. Usunobani wena? Usubona kancane kancane-ke njengoba besivezela kule diagram, yeah, this is a picture, an image. Yeah. Usuyabona ukuthi hawu, okay, njengoba kade sebehlukene kuyilo ihambela yedwa, hawu, nakya, qamuka, phuma iyana, hawu, kwahlangana. Lo kwathilo, kusho ukuthi uzongena lapha, yabona? Lo A, uzongena lapha, hawu, lo C lo uzongena lapha kuleya G, lo G uzongena la, uyabona? Oh, okay, bawathola ama-complementary base pair, bawathola kuphi? Bawathola kuphi? Kwi-nucleoplasm, ne? Bawathola kwi-nucleoplasm, lapha ngaphakathi kuyona i-nucleus, right? Ungangitshela ukuthi andizile asuka kuphi kuphi, cha, yonke into iyenzeka ngaphakathi kwi-nucleus, ayawathola-ke lama-complementary base pair wabo, kuhlanganile, hawu, kuhlanganile njengoba kubonakala, kuhlanganile. Free nucleotide builds a DNA strand onto each of the original DNA strands, attaching their complementary nitrogenous base. Okay, so sekuyaphera-ke, hawu, u-A kuthina, u-C na, u-G, hawu, kuhlangana, hawu, uyabona? Kuyakheka, nakho-ke i-strand, hawu. Yabona siloku siyakheka le strand. And then eventually, hawu, usuney'trend ey'mbili. Sorry.
Ngibuyele emuva. Ubuney'trendi ey'mbili, yes. Naku manje ngalezi trendi sizithola ini? Sizithola ama-complementary base pairs abo, ama-nitrogenous bases. Kuyahlangana, kuyahlangana, kuyakheka. Naku-ke sekuyini lena? Sekuyi-molecule le, i-molecule yani ye-D_N_A. Hawu, okay, nale. Ayi manje ubuney'trendi ey'mbili. Iy'trendi sezihlukene. Akufanele iy'trendi y'hlukane ku-D_N_A. So, zizofuna amanye ama-pairs ezizophera nawo, zizowatholaphi? Ngaphakathi kuyona i-nucleus yakho. Uzothi eyi lo ngoba sengihlukene, hawu, angisenaphathina, nalo angisenaphathina, ayi bayikwazi ukwenzeka lento. Ayikwazi ukwenzeka lento. Fast, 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 asithole ama-complementary base pairs ethu. Sihlangane, ngoba ngu-C, ngizodinga u-G, ngizodinga u-G. Ngomthola somewhere, ukuthi ngiphume ngibheke u-G. Nalo same thing, hayibo ngino-A, kufanele ngithole u-T. Kuhlangane kanjalo, kanjalo, kanjalo. Eventually, le-strand ebesisodwa sesithole amanye ama-bases azofoma esinye i-strand kube i-molecule eyodwa. Nalo ngale, kube i-strand esisodwa, uzothola ama-complementary base pairs, ahlangane ama-nucleotides, naye agcine eseyini? Eseyi-molecule. Ekugcineni kosuku wena usuthola ini? O-double helix abawu-2. Usubuya ney'trendi ey'ngaki? Usubuya nama, okay, iy'trendi seziwu-4, but usubuya wena nama-molecules a-D_N_A, usubuya no-D_N_A wena abangaki? Abawu-2. Lo D_N_A from i-original yalo D_N_A besinawo ngene, le ebekade sinayo, le ebikade iyodwa eqaqekile, sesithole iy'nto ey'ngaki? Sesithole iy'nto ey'mbili. Angibamba? Lento isho ukuthi-ke, njengoba usuney'trendi ey'mbili, sorry, yo, ngiyayithanda leyo strand. Njengoba usunama-molecules awu-2, i-molecule ne-molecule inani ine-strand esisodwa from luya original, nesisodwa esisha esakhekile ngokuthola ama-complementary base pair kwi-nucleus ngaphakathi. Ne? Ngokuthola ama-base pairs a-complementary laphi ngaphakathi kwe-nucleus. So wena usunani? Usunama-molecules awu-2. Uyangibamba i-strand ne-strand, sithi hhayi, ngifuna ubuphathina bami kugcwale, ngoba phela ngikwazi ukuba nje, kufanele ngibe i-molecule ephelele, nalo same thing. Hayibo, nami uthi ngibabheke, ngibathole, ngiphere nabo, yabona? Bafome ama-nucleotides nabo, kanjalo, kanjalo, azobe i-chain, bese siyahlangana senze i-molecule eyodwa, then boom, yabona? Sesakhe iy'trendi ezintsha ezimbili, iy'trendi ezintsha zaphera naleziya y'trendi leziyana ebikade ziyi-molecule eyodwa yaqaqeka. Sesinama-D_N_A molecules anjani? Awu-2, afana exactly. Angibamba, asefana njani? Asefana exactly. Isizenze njani-ke i-D_N_A? Isizireplicateile, isiyakhe enye i-D_N_A efana nayo exactly. Angibamba? Usunawu-2 ama-molecules e-D_N_A. Usuno-double helix ababili. Ne? Okay, so uh, okay, I thought ukuthi kuzoba like ne-process ebhaliwe phansi, ebhaliwe. But I think ngingayisho ngomlomo. Ithi the DNA molecule, ne? It unwinds and unzips when weak hydrogen bonds break. It forms two strands. Each strand is used as a template, and then each strand it finds a complementary base pairs, and then it forms a new molecule. Yabo, each strand forms a new molecule with these complementary base pairs. Now, ngithe kuwena le process le i-fast, yenzeka fast, yenzeka nje ngokushesha, ngokukhulu ukushesha, and it's chemical. Yenziwa yini ukuthi yenzeke fast, yenzeke kahle futhi-ke nje ubuphila nje normal ukhula, which means kwenzeka kahle phela kuyenzeka. Kungenxa yama-enzymes.
ne? Kwenze ama-enzymes, ama-enzymes controller le yonke le process le, yabona, asebenza as ama-catalyst. I-catalyst-ke, it speeds up any chemical reactions, processes unawo. Once nje wathi enzyme, i-enzyme yenza fast, yabo, asebenza as ama-catalyst kule nto le, right? Sha. Okay, so-ke ama-errors-ke during i-DNA replication. Errors that occur during i-DNA replication may sometimes lead to mutations, right? I-mutation-ke ushintsho olenzekayo. Mhlampe ngesikhathi u-replicate-a, mese kuba khona u-wrong owenzekayo. Mhlambe kwi-sequence yama-nitrogenous bases akho. Kungameshi ngale ndlela kufanele ngabe kumesha ngayo. Usunenkinga-ke wena already. Usunenkinga wena already. And then mase kuthiwa if the incorrect nitrogenous base, it attaches to the original strand and the nitrogen base is added or deleted, right? La sekusho ukuthi-ke i-nitrogenous base kusho ukuthi engekho right, right? Engekho right, isiyazi attach-a kule strand lesi bese sisele sodwa after esihlukene. Bese ku-attach-a into engafanele ukuthi i-attach-e, ngizibekho ngithe kufanele attach ama-complementary base pairs. Let's say one way or the other, ngandlela thizeni khona i-mistake eyenzekayo, ugcine sekungena into engafanele ngabe iyangena, ingene ngendlela e-wrong, i-attach ngendlela e-wrong. Already khona into esimoshakele, khona into esingasahambi kahle, khona into engasekho right, ne? Isigcine sesibangela-ke i-mutation. So as isikhathi sihamba-ke sizoyifunda yonke leyo into, even ama-chromosomes, sizoyifunda nama-diseases, ama-syndromes enzekayo, ukugula nje okungekho right okwenzekayo ukudalwa ama-mutations, ne? Mase kuthiwa resulting in a change in the gene structure, the sequence or order of the bases, it changes on the new DNA molecule. Okay, lokhu kusho ukuthi-ke njengala asibuyele la. Angithi uyabona ukuthi ithi okay. Angithi uyabona ukuthi womabili lama-DNA molecule. Le yodwa engala ile ebikade sivele sinayo ku-original, nale kude ngala ile ebikade vele ikubani iku-original. Okay, sharp. Sesakhetheni izinto ey'mbili ezintsha. Uma sisikhuluma ngokuthi sishintshe i-sequence ne-order yama-bases isiyashintsha. Mhlambe khona okuthize kodwa oku-edekile, or mhlambe khona oyedwa usukile la, let's say khona uzosuka la, then sishintshe i-sequence, mhlambe siyamsusa, simdelete nje, for example, asimdelete lo A nalo T, or sithi sisusa lo T lo. Uma simsusa u-T, vele isidingo sokuthi u-A aphere la asizukuba khona. Then mase usuyibuka lento ngeke isayenza sense, ngobani la uno-G, uno-A, uno-G, then ngala usuzoba no-G na ube no-G. U-A akasekho, ayisekho identical leyo yinto, ayisekho identical, usunorongo khona, i-sequence yakho isibhedile, kufanele ukuthi ibu-G A G A, kuwena isiwu-G G A, sekuyi-mutation, sekushintshile ngokuthini kushintsha i-sequence. Usually-ke ey'ntweni ezikanje kuba even nento eyeke ngizothini, for example kwi-Down syndrome, ukwazi ukubona physically emntwini like ngaphandle ukuthi okay, ikhala kanje or umzimba kanje in but sisazofunda lokho ngako ku-meiosis, ama-chromosomes. Lento-ke ibanga iy'nkinga esikhathi esiningi because manje na nokulandelayo nelandela i-replication because phela le molecule eyodwa. Sefanele ukuthi phela futhi yona le molecule kufanele ukuthi iphinde nayo iqaqeke le molecule, iphinde futhi yakhe amanye ama-molecules kanjalo kanjalo, lokhu ezakhile, lokhu ezakhile, lokhu eziphindile. Uma kade sekunorongo khona la, sekunomehluko khona, uyabona ukuthi sekuzobe replicate-eka lento e-wrong, lento engasekho right, yabona? Lento ene-error manje, kune-mistake ekhona eyenzekile.
sekuzo-replicate-eka lento ene-mistake. Yabona? Yeah. And physically-ke kunako ukuthi kuzivelele kwena emzimbeni womuntu-ke nalokhu futhi sisazokubona-ke ukuthi kubonakala kanjani. Okay. There's also again enye video yokuthi uhambe uyobona. There's an activity la. Yabona? Okay, so ihlukana kanjena-ke. Yabona ya laphaya u-double helix wethu ilada lethu naliya. Then balana bakudwebela yona in a simplest way ozoyibona in a simple structure ozokwazi ukuthi ubone ngaso ukuthi oh okay nayi phosphate group nanku ushukela nangu nitrogenous base. Oh okay naku kuyahlukana. And then yabona lokhu le nitrogen lo uhamba yedwa fanele ukuthi ayi-attach la. Fanele ukuthi asi-attach ngapha. Is either u-attach ngala or u-attach ngapha. Inkinga bambhalile ukuthi u-G or u-A, so we can't really tell, yabo. Maybe kufanele ukuthi aye laphaya, I don't know. But all right. No. Okay. But nje le nucleotide fanele ukuthi izojoyina istrand lesi esisodwa esesiqaqekile. Ukusho ukuthi izobe part of i-molecule entsha. Yabo, izobe part of i-molecule enjani entsha. Okay. So kwenzeka kanjena-ke. Yabo from eyodwa kuyahlukana. Hawu naku sekuqala enye ngapha, sekuqala enye ngapha sekukhishelwa u-2. Ilokhu iziphindaphindile-ke leyo yinto. Naso lesi sisazophinde siqaqeke, lesi esisho sifomeka sizophinde siqaqeke. Phinde kwenzeke esinye kanjalo. Okay, so nanka-ke ama-questions. Just u-13 mark wokuzithesta. 13 marks nje wokuzithesta ukuthi khona uku-understand-ile yini, uzwile yini khona konke. And then we have i-DNA profiling. Okay, yeah. I-topic elandelayo i-DNA profiling. But nje you can try this out and see if u-understand-ile yini or kuyenzeka na. Okay. Right.